Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngikwamukele kwesimanje sikulethela zona indaba efika ngaso-ke isikhathi ukhwele Badilika yena laphana-ke uMax-ke umfo wamakhanya ekhwela kuye laphana-ke upastor-ke uMbhoro njengoba-ke sikhumbula ukuthi uMbhoro-ke ube ne-interview laphana-ke wasebiza-ke yena-ke uKing Bhaka ngaye-ke laphana-ke umfana-ke omncane uMax-ke usevele-ke wayiphendula-ke le nkulumo-ke ebhekisa kuyena laphana-ke upastor Mbhoro awuyizwe-ke nansi-ke le nkulumo yakhe-ke uMax-ke umfo wamakhanya ekhuluma-ke eyibhekise kuyena ngempela-ke laphana-ke umfundisi-ke uMbhoro mbukeli nansi-ke ivideo siyabonga. King Bhaka, ne? Yeah, I know that boy. That guy. Uyabona Mbhoro ukube bewumazi uKing Bhaka bewungeke uthi that boy. Bewungeke umbize ngomfana. Ngoba bewuzobuya amazi uKing Bhaka akayona insango. uKing Bhaka akayona lento wena oyiyo. Njengoba nje uphuphe ngathi ubhukudotshwaleni wena sihlama somprofeti wamaseba nekhanda elimise okomthondo. Lokhu kuphupha kwakho lokhu kuyakubhayizisa wena kuyongquzula ngaleli khanda lakho elingenangqondo laphana kuKing Bhaka. Uyasantuza ngale ngquza yakho ibiza ngomlomo ukhuluma amasimba. Maye ngakunyisa nje manje uKing Bhaka ngabe ngathi unenhliziyo embi kanti wena sihlama somdidi usukela uKing Bhaka. Uyabona Mbhoro mfowethu uthatha intambo uyilengise ngoba vele ufile. Thatha nje intambo mfowethu uyibophele esihlahleni ufake ikhanda lakho lele empty lingenangqondo. Ufe once ngoba vela uphili wena uyisipoki wena. Akekho umuntu nje. Wena indlela ophuphe ngayo uphuphe womile umzimba wonke lona ushoda nje ngomentshisi ukuthi sikulayithe uvuthe. Ake uyeke ukusijwayela kabi uyabona lento yakhe ukuthi ufuna ukubuyela kuyitrend ngamasimba uhamba ugibela ekhanda likaKing Bhaka uzonya wena Mbhoro wena lento izokuqhatha nengozi lento yenzayo. uKing Bhaka ayona into yokudlala akayona lento oyiyo wena. Ujwayele lamasimba lawa abaprofeti ojwayele ukugibela emakhanda abo lana kulento yakho itoilet lelo libiza ngesonto uthi manje ubona ukuthi ungagibela ekhanda likaKing Bhaka. Wena Mbhoro ngithi mina thatha intambo uyikhunge ufe ngoba ayikho into oyiphilele emhlabeni wena kade wafa wena. Isonto lakho amasimba etende lawana elalinuka isihlama lashiswa yilo Satan omkhonzayo. Lento yakho yokuthi wahamba wena wayothwalela ukuba nesonto maqede wahluleka ukugcina imigomo nembandela yalelo sonto lelo. Wahlulwa ukulandela ingqinamba zaleso sithwalo sakho sesonto lamasimba. Ziyajika lesi sithwalo lesi sithumela izingane ukuthi ayishise lesi sihogo lesi owusibiza ngesonto. Sanganelwa ikhanda manjena udonsa obhushu wena ujaha izingane zesikole afika amaphoyisa akufaka isibhaxu akujikijela evenini ayokulaxaza ejele. Uyafika lapha ejele bakufaka umthondo usanganelwa ikhanda uyaphuma manje uhamba ugibela uzojwayela kabi uKing Bhaka. Amasimba lento yenza Mbhoro. Mawuphisa ukubhosha hamba uyonya uyeke ukusanganela uKing Bhaka. Wena sihlama. Uyazi wena ngokwe age yakho fanele ngabe ubaba omdala kabi kodwa ngoba ingqondo awunayo
umsunu nje umsunu nekhanda elimise okwabhontshiswa engquza. So yeka nje ukusijwayela kabi Mporo, yeka ukusijwayela amasemba. Phuphile wena, awusena sonto, awukazi ube noNkulunkulu, wamasimba nje kusukela ekuqaleni usazibiza ngomprofeti, wawuvela uprofeti inkununu. Wawuvele nje uprofeti inkununu, wawuprofeta nje umchamo womthondo wenja. Yeka-ke Mporo mfowethu ufuna sikunake. Dala nje wayiphuphela wena. Thatha intambo uyilengise ufe. Phelelwe icala. Kede uyadakwa insha.